It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Batsumtimandi mabuyu bambolunyu hlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyatsembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. For the show. Tell it to Parati. Hey, Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a baby king, mtanami. Another day, another dollar, another banger, as you all know. Shandala Bobo. I'm not alone. She Popo. I'm with my son. Shandala Bobo. She Popo. She. Welcome, Zamini. Chris, do the right thing. Take me and CMTV straight to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana Kings batsumtimandi mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyatsembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Ayizokhala ke la. Awuthemba ngicela ukubuza ngihlala khona la. Ya sala. Yazi le ndawo sayibona ku-TikTok ila kokuvela khona labo mambodi basiphephele endlini zethu basithathela nemali yethu. Kwanga wena no? Athi. Kwanga Ay nina. Asifanisa mhlawumbe. Mina igama lami nguKing. Wena uba igama lakho Top. Asimeleni ngala ngisingame wendini wena uba igama. Ngama la Mutuko. Utumi. Tuko. Yeah. Wabuwa o uyakhuluma. Kabulela. Wabulela? Yeah. Hayi kona wabulela nakhe nabuthatha. Kitahutho. Sister uza ngapha funa sineni lana because ngifuna nje start like. Wena sister ubani igama? Owami. Oh, so wena owami no. Notuko niyathandana? Yes, athandana mina noTukhulu. Okay. Ungathini uyithanda ngoTukhulu? Like umuntu ophansi akusumuntu onodlame. Yeah, into engithanda kakhulu ngaye. Umuntu ophansi. Akaza ukudidise ngalutho. And angiboni nokuthi Angitheleka ngala. ikhona into angayenza. Akuyona ikaka. Hayi amanzi. Ngilalele sisho. Ngithi ngicabanga ukuthi into angayenza leyo. Yani? Yeah. Wena my brother, ungathini uthanda umuntu? Umuntu engithanda ngayo ukuthi uyangi-understand yantona. Kanti wena yiziphi izinto usufuna uku-understand kuzo? Uyahlupha intukulo uze uthi Hayi angihluphi mfethu ngifuna umuntu ozowazi ukuthi-understand ngoba angizwani lezinto le ngathi hayi siphuma endleleni. Yeah. Ngifuna umuntu straight. Yeah. So wena my brother, I want to know from you, wena umuntu straight in? Yeah, mina ngi-straight mfethu. Mawuthi straight, honest. Yeah. So ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister? Hayi nye. Angithandani nomuntu. In a scale of 100 to my sister umthemba kangakanani? Ngu-500. Ane? Wena uyithemba hakayi? Mina 100 futhi. Ntshaka? Yebo. Sister, Yebo. wamuthemba mara? Ngiyamthemba kakhulu. Wena uyazithemba? Nami ngiyazithemba. Ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle kwakhe? Akekho. Uthandana naye kuphela? Ngithandana naye. And uyamthanda? Ngiyamthanda. Awukazi umshithele? Njayami. Danko my brother. Angaze ngimchitele. Perfect. Yazi my wish yini ngani? Akwakho ngithinta sibuza lezo zinto ngoba thina akusizinto esizicabangayo ku relationship yethu. Cha ngenzela ukuthi no. Manje usicabangisa izinto eziningi asishitelani. Angisho. Kanjalo. Sister, angishongo mina ukuthi ukhona ochitha kule. Uza umbuzo ongekho positive like Sister, no. abe uyasinikeza something. Okay, sister, ngicela ukunikeza something nginifisela ukuthi niqala umhage, qala umtshela ukuthi uyamthanda. Ngikuthanda. Thanda yini? Sister uyangithethisa kanti mina Angithethisi. bengizama ukuthi lento yini iqale kahle, ibe nomlilo.
Iqalile mos. Uyithola nje iqalile njengoba usibona nje bese iqalile. Wena sister kanti indaba ube nomlilo ungathi khonto oyifihlayo. Ayikho into engiyifihlayo angibi nanomlilo. Ngikhuluma iqiniso. La kona ufika usibiza ngokuthi siyathembana. La suka khona suke sazi ukuthi siyathembana. Okay, ithi nginiyeke uma my sister niyaphuthuma ngithi. Nemvula ngazi neso. Okay, kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. I-loyalty test ithwepha we switching phones for 60 seconds. Angithi my sister uthi niyathembana. Yeah, siyathembana. So sizoshintshana ngama-phone for 60 seconds. My brother kunika ifone yakho for 60 seconds ukuthi ucheck on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi uflethe namba. King Ginger mos sisesinamafoni wethu bese singayenza naleyo nto endlini. Wamele ukuthi sime switch amafoni ukuthi sibone siyaza ngithi. Kanti sister indaba wena bekutshelile ngami. Hayi. Uyangazi yini ukwabuke nama ama-show wami because it seems like wena ngathi ungilindele nje. Kulindelanga uwolindele thina. Kahle mina into engiyibona ngibona ukuthi uwolindele thina because kanjani sikutshela ukuthi siyathembana sirayi wamele manje ukuthi No nami ngiyanithemba. amafoni amafoni asale endlini asale nayo ituku nami ngisale neyakhe kuyenzeka le nto leyo wamele ukhulume nentombi yakho mfethu because mina ngithi yeah now you understand ne yeah nami you understand so sister ashintshana ngamafoni because wena brother yeah Mina ngivumi ngoba unqabelani so ufihlani angifithi lutho kodwa yabona. Ufihlani Yayibona mfethu. Anyeke sekusenje amafoni. Why? For it. yasenzisa kahle kanti wena sister awufuni ukwenza hayi uyasenzisa nibalekelani asibaleki usinenzela nje sithu la asibaleki Sathembana indlela yethu. okay yazi nasiyenze ngaletha ifone la Siyofuna uchange. angithi uya insist and siya chahi Njahile ngizonirequestela mina nethwa imvula yo Requestela, relax. Yeah. Okay, guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. Tana se King Indlovu. I'm about to request for them. Ngoba bavumile. Uzogcina ngawe kade unqaba. Ngizoqala ngawe wena sister. Ivule. Ngikusiza. Yini ulwe? Yeah. Yini. Manje indaba. Bamba. Na WhatsApp. Alright, mase WhatsApp uzotsepa la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela. Because labo ba izinja. Lezo zinja izobe kuyizo ejola nomuntu wakhe ngibamba. Yeah. Wena kuphela umuntu ongayeninja ngoba wena nomuntu wakho enavumelana ngothanda ngithi abanye abangena eceleni bayini? Izinja. Ngiyabonga. We are on WhatsApp right now when you are about to type the trenders. Type lapho uthi sex. hey ayikho Unokuyicela sex kuyena ngithi put. Yeah. So kumele kuvele wena ke. Akoda ngo. kelwe phone Akuveli lutho. Ngiveli. Delete lapha. Thani money. Sibona ukuthi imali uyicela kuba. Sister why lokhu lakhile lezi zinto ziyakuchaza. zangimangazi Nomani hayi. Ngathi delete amachato rina ngazi. phela nawe mawusho kanjalo kushuka Cha phela ku clean. Delete lapha saphuthi I love you. I love makathi ama chats kanjani manje shukuthi Ana sister bakushayela njengoba usister right kanje. Dadandi. abangenzini abangishela Iveza kimi. Phela mase ungivezela ngathi uyangichomela. Delete I love you. Uthapha I miss you. Ufake nehathe bomvu. Ucheckisise out yami. Konakele la ngaphandle. yeah Indaba sister. Hayi. Delete lapho. Type out come outside. makashe Indaba Yes, sir. indaba kanti bekhona abafana basuke keep. jinja ngeke sambe Ebhala lapho baba. Oh. Yeah. Basi sister sesiqalile. Niyaphi futhi nina nje bakubandazwe. sendlini Hayi ngiveli umuntu. Oh wena dola intombi yakho manje uyise endlini. Yeah, ngiyisi. Thina siyasebenza la siyagodola. Sobona. inkinga babani kithi Okay. Delete angaqedi lapha. I'm pregnant. Type. Sibone mhlawumbe wayiqamba amanga ecela imali ku somebody. Uyabo, mayingaveli futhi ungitshela. Sister. Uyawudlala WhatsApp Facebook. Siyangu. anginadatha
Waza bamba ifoni hotspot. Elumnike mfethu. Yo. Iya lapha phezulu. Ayasambe la. Hayi sisopeda manje. Sports are fast. Senza ama danko. Ya imlo. Oza kufakela. Ina Facebook. Bamba bafo. Indaba ngathi awusafuna ukuya ku Facebook. Awu, ena Facebook ile. Ama messenger nakho. Tap lama sengitap uzotap uthi I love you ufake iheart red. Mayithi no results noma iveza 100 message ungitshele shothi akukho wrong. Tapa uthi I love you. I love you. I love you. Uveza kini. Ya uzalwa Instagram. Facebook lewa to. Uzizwa njani? Mina ngiright mfethu ngiright. Ningo mfanya. Sister, thatha le phone 5 by 10. Uminyile ne. Ngani? Ngani? Kanti khona into usuyifihlile. Wena bocabanga kanjani? Wena ubuka ngathi wena ubumenyile yazi ngoba. Awuvule. Vulela ingane ifoni shasha. Umenyile ne? Mina. Na WhatsApp. Usengitype uzotype la. Makuvela igama lakho ungitshele. Makuvela igama lezinye izinja. Ungitshele ngoba lezo hayi izinja ilaba abanye. Makuvela ifebe la. Cause lezo ifebe izo ezobe izijola nendoda yakho. Wena kuphela umuntu ongasona isifebe ngoba wena uthanda nomuntu wakhe ngithi. Laba abanye mabemnyonyobela bayini? Ife. Danko. Ngithayiphele lapho uthi I love you. Sibone ukuthi ababhitshikazi abaveli. Awu cheating. Mina mfethu angicheat. Lokwaza. Vela mina. Hayi. Vela wena ne. Ngilithela ngokusheshsha uthapha uthi imani. Uyipha la imani. Mina imali ngiyayisebenzela ngipha yena. Wena. Uyipha yena. Or uma wasendle. Sithosa nana abantu abawu2. Yilo muntu wakho noma wasendlini. Awumama wakhe. Ole. Basha. Umathabu bani? Lo mtransferelayo. Ubani? Mathabo. Mathawu. Ish. Hayi. Usikisha ngazi uthi ngoba ngiyakubuza ukuthi umathabu. Leyo Mathawu ngathi u-cousin wakhe. Ngathi. Mawuthi ngathi nakhona. Akekho sure. Uthini manje? Angithi uma wami unitshele kanjalo mina angimazi ba. Awumazi makumsendela imali into enjani leyo owakina umazi umsendela imali iyahlangana lonto leyo. Like Angazwenza mina isilimo kuyenza ujinja. Ngisona islima mina. Wena wenza umuntu wakhe islima. Ubani islima phakathi kwenu? Shuthi okuyenza mina. Shuthi uma isislima. Si owakini. Awazi uthi angazi mina. Yeah. Mama umsendela imali kanjani? Angithi ngithini explain. Explain ake. Inkinga ngithi angimazi. Uthala kokuba How? So Oka bo mama kuthala kabo babakho. boy. Yazizwa. Yazi. Uthini? Okay, ngithini explain. Okay. Sa explain ngakuthi Umathabo ukwenzakalani? uMathawu uthala lapha ukuba ba. So mina ngimazi. manje usendela umuntu imali But uthe ukhazini wakho ongamazi. Ngitshela ukuthi cousin. khuluma into straight ungangitsima ngoba uyangikwatisa nento eshoya ehlangani so ngicela ukhuluma into Please let's continue. mina ngizokushiya la usale no Jinja mina ngiyehla No sister ngeke ungishiye naye nama ngimdingi but into engingayenza mina sister ngakutshela ngithype uthi sex lapha. Sibona ukuthi uMathabo akaqoqodwa yini yena. Because sex mayimnandi iyakhulumisa. Uyibonga ngisho efonini. oh shit weekend bonayo Mathabo Ngicela uzobuza ukuthi uhambe kahle na mawuzothi uhambe kahle usho ukuthini kule weekend le uMathawu. bona bokuphi weekend ngithe uyakuphi kimi weekend Uzwende thing yaphuma namaji. oh no Mathabo Mathabe ngakhona. uMathawu bene. Asemfona. manje khona la uthi bekangeke usho ukuthi ngoba umbizile ukuthi uhambe kanjani later on
isilima yimi nakhona. Ya isilima wesister and ekade Isilima yimi. hayi mina Uyamspendela, umkhiphela imali, inini yamsendela. Shithi isilima yimi. Oh, okay. oh shit mangayeni my sister slim weke isilima when we slima ke hayi ayikusi bawuba isilima la Manje isilima ubani? hayi umathabo wantu wami yanjani Uzogcina uthi umamakho khosh. Hayi. Ayinangqondo lento eshoyo. Uzogcina uthi umama. owakubuka baba uhlala nobaba owakubuka mama uthe umama mina angimjwayele umathabo ngoba owakubo Mina uzongibhoka mangana next la uba isono in moso nemali ukwazi ukuthi uhambe uye komathabo in sala nabo mathabo bokho futhi yakhona. sister Ngoba ngathi yibo bakwenzela izinto ezi-right. Uyenzela ifavor nebo ngenzela ifavor ne? hayi angizenzele ifoni bume isilima ne hayi Ngiyangenzela ifavor. ngiyamthanda uyazi naye so Eke so mawuthi uyamthanda masingafanele umathabo uzomlahla uzomtshela umathabo ukuthi asamfuni uzofocus kumuntu wakho hayi umathabo angijeli naye at least wena okay bengidakiwe at least wena nomathabo khathi udakweni uyisebenzisile condom ya sisebenzile Ngeke sazi. Ngabe akuvelanga no King Ginger bengeke iziphumele into kushuthi isilima nje yimi noma ngaba ningamfonela umathabo umtshela ukuthi sekuwo wakho like okay owakho Yeah, so- uzinikele kuye ne. Uzwe. Yeah. wazo lethi number Isikhathi. lethi number mtshele ke ukuthi wawudakiwe ngiyamtshela ngithi akafuni understand ubani ongafuni understand mathabo hayi Ufuna understand it. angithi ngifuna ukuchazela ukuthi ukuthini ukuthi bengidakiwe ngalesikhathi so kodwa condom ayikhumbula mkhulu mathabo kwazi wakushubela dog laze kubandana kanje sister usazomupha lama round njengoba hello ngicela ukukhuluma nomathabo kupha kubwala mathabo hello hello hi can I speak to mathabo ukonje uba ikhamba uTukulu uyamazi Yeah, ngiyamazi. wena nayini yini Siyajwayela. natural okay uTukulu unomuntu wakhe la and wena bakwazi Sena akangazi. ya Tukulu sho mlahle phela uthi uzomlahla la Sibonga Jesu. uthi Ngamlahli. Sokulimali. Beka la ne. Lana ukhuluma ithi ngithi ne-ex kaTukulu and I'm sure uyazi nokuthi uTukulu ujola nami wona de uyisilima ngakhona. Uzojola naye ke uTukulu wakho usale naye makanganamali ahawula la ngathi silime esimanje Yeah. uzosala naye. ya nawe njengoba uyisilima nawe njengoba uyisilima esimanzi Lalela. Mina naye sijole for 2 years now. Wow. 3 years. Intense mosileyo. Niyaku 3 years. kathi Wow. mphika nje dog uthi umazi uthi wena ukhazini kababa wakhe efayitini lama wakhe kodwa kumkhulu wakhe Yabo ukuthi ujola nesilima kanjani? ya Hayi. ya Ya usale naso ke silima sakho sa 3 years. Yeah. Silima for 10 years. ya Sizokwenza isilima for 10 years Nibelonga together. into enganangqondo. Do isilima ngakho ufana naye. Ngifana nawe. ya oh sister manje njengoba usubona ukuthi iya decide inkalakatha la ithatha umuntu wayo zithini uzoqhubeka nalo sefuna uzoqhubeka nalo Angiqhubeki naye. asamfune angicela explain ukuthi why beyizipho Explainile and you explain into enganangqondo. Ngahamba unutshela phansi uzobona ukuthi uyaphi. anginga lapha Uzoya kuyo uzomlanda umathabo wakho. hayi umathabo hayi angithamthanda Manje mina ngihlangana ke ngoba mina angisayingeni indaba yami nawe. ayinaphekele phela ungikolele Uzongiphelelisa ngabo mathaba angengixolele. Sala kumathabo wakho wa 3 years. Ngishilo ngathi silima yimi la cabanga. so wena sister uyamiyeka Ya ngiyamyeka ngikayithi ngathi. ayabona futhi ngicela oh man fethi singiqede mfethu ukushutha bhuti wami ihloniphe lento ayishoyo ngilinde ngiqede ukushutha bese siyashutha uyabona sengize ngakhatha ngenxa yakho asambe ke sure hayi awuthama asakufuni kumamazi Stera samfuna ngithi uzohamba naye Shop naye. Ngihamba ngiyi-1. hamba uyi-1 yeah so asena ntombi usushimani Awunayo umathaba. mathaba nayo 3 years. uzonilahla That's nice. Mele nishade. Ngingimeme.
hamba sister ngeke ngisanirequestela vele nina ya wena imali angizoma nami uyekele ngani kanti ongenza kahle wena why ungayenzi the right angithi bengiyenza into right ngalesikhathi bengidakiwe so ngiyayenza iphupho why ungaxolisanga Ufuna ukuxolisa kule nto akuthanga understand fethi nathi ngesikwazi ukuma nawe vaya mfethu ngoba into oyenzayo awukwazi ukuxolisa hayi bengizoxolisa uyaphetha ukwazi ukuxolisa ene ngeke kube nayo intombi uzoqhubeka kanje kumele uyimele kana ngathi ukhazini ozalo uma wakho kamzala tababa omncane ayikho ke le ayikho do the right thing Chris take us to the nearest Uber. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake